Kusobala kanifuni ukuvela obala, ngakho ningangisoli ke mina uma senginibeka amabala, ngoba noma inkosi inigeza njalo izono, nilokhu nisifanisa ney'ngulube niphindela khona odakeni. Wathi okhulile uma amandla okuphila selimini lakho, pho nina kaniboni ngani ukuthi nilimazwa yikho ukuhlala niphimisa amagama niceda ithemba lokuthi kusengenzeka. Khumbula ukuthi noma lilikhulu kangakanani lelo litshe, kodwa kwamele uligwinye. Okunye futhi, uma ningayeka ukulwa nodwa ninto nendlala, mhlawumbe nakwampumelelo ningashesha ukufika, ngoba kuyazwela ukuthi kuyimanje solo kaniboni ukuthi izenzo zenu ziphenduka umfanekiso kaSathane. Nganisakwazi nokujabulela omunye uma esephumelela, ningconoza ukumbona bisha edamini lesikinga, niba nawo amandla okumsiza. Nami inkosi sengiphelelwa ithemba, ngoba sisebenza kanzima kodwa esikhundleni sempumelelo siloku sivuna ukufa. Sasho singifakazele esinye isalukwazi sithi mana ngoma ungabe usayicula leyo ngoma, ngoba njalo uma ucula leyo ngoma ngamagama ungikhumbuza indodana yami ebayibulaliswa kwesilwane kwangabe indaba zalutho. Sithi okubuhlungu umzimba wakho ubugcwele iy'mbobo zey'nhlavu sukusela ekhanda kuyaphansi ey'nyaweni. Ngibese ngibuza nkosi, kanti kumele siphile kanjani kunanku umhlaba, ngoba ungakhombisa ukuphumelela empilweni bakuzwela umoya. Nabo ubufakazi ngomfo uSipho ukuthi impumelelo yakhe ayibajabulisanga, ingakho bakhetha ukumkhomba amaZulu. Abemthetho ncandani bayaphela abafethu. Okubuhlungu ukuthi impumelelo yabo bayisebenzela kanzima, kodwa abaningi babo abalitholanga ithuba lokuyibungaza. Ngiyakuceka ukufa kusithathela abafethu, kushiye nathi sifile ngaphakathi. Sonke impilo isiphelele, sesilinde usuku lokuphuma komphefumulo. Nkosi yami, kanti usasenze njani uma usithathela laba abasinika ithemba empilweni? Sesisaba nokus.